Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusithwa nje. We have come to a situation where a load shedding is an extraordinary occurrence. Seliphindelwa buya uhlelo lokucisha ngogesi ngemva kwenyanga eziyishumi izwe linogesi insuku zonke. I-Eskom imemezela ukuqala kwesigaba sesithathu salolu hlelo ngehora lesihlanu ntambama khona namhlanje. The context of the president's call was cessation of hostilities and fire. Iyaqhubeka imizamo yokuxazulula ukungaboni ngasolunye phakathi kumengameli wakuleli izwe uCyril Ramaphosa kanye nomengameli waseRwanda uPaul Kagame mayelana nempi eqhubekayo eDemocratic Republic of Congo. We don't know the danger that can happen when a public broadcaster becomes the mouthpiece or the echo chamber of the government of the day. Sikhale ngaphansi isicelo seqembu umkhonto wesizwe sokuphoqa umsakazelo womphakathi SABC ukubuye ukubiza uhulumeni obusayo kuleli ngeGovernment of National Unity. There's a dedicated route for these buses. It drops you off in the Eastern Overflow on the doorstep of the venue, and after the event you go to your bus and it takes you back to the drop-off points. Abalandeli sebencanqe ukuthi basheshe bafike enkundleni yeFNB kusasa njengoba kuzobe kuthole nephezulu ingqungqulu zaseSoweto iOrlando Pirates neKaizer Chiefs emidlalweni weBetway Premiership. Nena behlengo simaqapha sinamanxiba sakudla ivuna siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Kgosientsho Ramokgopa namhlanje ntambama umemezela indaba ezingezinhle ngokubuya kohlelo lokucisha ngogesi. Kucishe kwaphela unyaka wonke golokoqose lokhu iEskom yamisa lolu hlelo ukucisha ngogesi ngokwesigaba sesithathu uqale ngehora lesihlanu ntambama namhlanje. Ungqongqoshe Ramokgopa uthe badumele ngokuthi sekuphinde kwaphoqelela ukuthi iEskom iqalise ngohlelo lokucisha ngogesi ngenhloso yokuwonga. Uchaze ngeimbangela eholele kulesi sinyathelo ngeload shedding. We had a situation where at the two of our best performing power stations really, Matimba and Letabo, where we had a number of units failing at the beginning of the week. So that's the second matrix in that perfect storm, and then the third one was that there were other units that delayed in coming back. It's really the incident that is not the normal, where we have on one day 3 units coming off, mainly because of the boiler tube failures. So we have started now with the repairs. The first unit, we're expecting it to come tomorrow. So, and we will be working over from tonight until over the weekend until mid next week to return some of these units, most of them by Monday, Tuesday. Isikhulu esiphezulu seEskom uDeni Marukane uthe sebejube onjiniyela babo bazobhekana nokulungiswa kweinjini ezifile. This has nothing to do with any other thing. It's an operational matter. We are comfortable that we understand the root causes of it, and that our teams are actually focusing on resolving those and bringing them under the leadership of Peggy over here. Kulindeleke ukuthi ukucishwa kogesi okuhleliwe kuqhubeke kuze kuba isonto phakathi kwamabili. Iyaqhubeka imizamo yokuxazulula ukungaboni ngasolinye phakathi kamengameli wakuleli izwe uCyril Ramaphosa kanye nomengameli waseRwanda uPaul Kagame. Lokhu kuza ngemva kokuthi umengameli waseRwanda ekhipha istatement esola kuso umengameli uRamaphosa ngokuhlanekezela iqiniso mayelana ngamampunge ngakho ababhunge ngakho nesimo esimanzonzo esiqhubekayo eDemocratic Republic of Congo. Ni wokugwema ungaboni ngasolinye phakathi kwalamazwe womabili. Iningizimu Afrika isicizelele ukuthi izingxoxo beziphakathi kamengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanye nozakwabo waseRwanda uPaul Kagame bekuhloswe ngazo ukudala ukuthula empini eqhubeka empumalanga yezwe iDRC. The context of the president's call was cessation of hostilities and fire. And there could be things that falls through the cracks. I mean, but the call itself, the reason the president called President Kagame was to engage him, to see reason. And they even agreed on the cessation of fire in the call. The phone calls were cordial.
and they discussed substantive issues without blame game or any accusation. In the first call, they discussed mainly about the solution to this crisis, and they agreed to have a broad ceasefire in the region and then direct talks between M23 and the Congolese government. Kusenjalo izwe iDemocratic Republic of Congo lithi lisebenzisana namaqembu ayidlanzana ukudambisa isimo enhlokodolobha iGoma. In Goma, no one is in a good situation. And that's why we are working with international community to find a solution more quickly, because when an army is committing massacre in the city. But what I've heard for the past days, we know that there is a South African soldier inside, Samir Sistai. We should thank them because they've been there, they've been very helpful in order to protect populations. Ebhekele ukudla emhlabeni iWorld Food Programme isizwakalise ukukhathazeka ngokuntuleka kosizo olufinyelela enhlokodolobha iGoma kanye nasezinkanjini ezikhoselise abakhahlamezekile. Kusenjalo umholi we-EFF uJulius Malema uthi elakulela linawo amandla enele ukuba lingayibandakanya impini okwamanje. Umholi we-EFF uJulius Malema usephinde wagcizelela ukuthi umi kupho dabeni lwempi eqhubekayo eDRC njengoba uMalema encoma amasosha akulela ajutshwe khona eDRC ugxeke labo abanquma ukwajuba. Lies have short legs, Mr. President, and we demand clarity from you because you have sent our soldiers to their death. Malema unxusa ukuba amasosha abuye ephephile. Bring our soldiers home because our army should not be a pawn in a game of capitalists which has now exposed the weakness of our military capacity. Usenjalo lo mhlangano weqembu uhlanganise inhlaka zobuholi beqembu ngenhloso yokuba kuphothulwe inqumo ezathathwa ngenkathi iqembu libambe ingqungquthela yalo yesithathu nyakenye. Commissars and fighters, we are gathered here today after a successful third National People's Assembly which elected the leadership collective and resolved on key tasks that must be achieved over the next 5 years. The plenum serves as a strategic meeting of the EFF that charts the agenda and program for the EFF for the year. Iqembu lihlelo ukusebenzisa ezinye zezinqumo zalo ezibandakanya ukuqinisekisa ukuthi uyaqala umthetho impela. Lo mhlangano uzoqhubeka impela sonto yonke. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi kunesidingo esiphuthumayo sokubhekana nokwentuleka kweyikhali ezikhungweni zemfundo ephakeme kulelizwe. Ubekhuluma emcimbini okukhomelisa abafundi abenze kahle ezifundweni zabo eAlexandra enyakatho yeGoli ekhuluma neziko leindaba zeSABC. U-Ashley Chapunda uneminyaka eyi-18 ubudala ubefunda esikoleni eMinerva High eAlexandra ophase umatric wakhe ngamalengiso. Ngosizo-ke lwenhlangano iVincent Shabalala Education Trust uyingxenye yabafundi abangama-51 abazitholela umfundaze kodwa kunzima ukuthola isikhala sokufunda. Yes, unfortunately I am one of them, and I was still waiting for admission right now because at SPU I had gotten a provisional acceptance, but I haven't heard anything from them since. And as well as Wits University, they told me that there is limited space, so I can't get an offer. Omunye umfundi wasesikoleni eRoyal Ohlile High uyobaqaqode emakhanda eAlexandra wathola ama-distinctions ayisithupha. Uthi ukusebenza ukuzimisela yikho kumfinyelelise lapha. So from number 13 to number 1, it's a great achievement, you know, especially if you are a child who lives in a place where there's a lot of noise, you know. So like noise becomes your favorite melody when you are at home. So I would also like to thank the school for giving us night study sessions whereby we go there and study. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile ongusihlalo walenhlangano eyasungula ngo-2004 nesinikezele ngemfundaze kubafundi abangaphezulu kwamakhulu ayisithupha ugxeke kakhulu ungabikho kwezikhala ezikhungweni eziphezulu. Wathi kudingeka ukuba kungenelelwe ngokusheshsha ukubhekana nalenselele. We have less spaces in our universities for the children who have passed. So it's a problem that we're going to have to deal with urgently. Obviously, there's nothing other than building new universities
At the moment, because it takes time to build university, we'll see how we can accommodate these children. uMashatile ke ushayele ihlombe ezikole zase-Alexandra ngokwenza kahle ezifundweni zazo. Inkantolo ephakeme yaseGoli isichithe nezindleko isicelo seqembu umkhonto wesizwe kanye nomholi walo wabe umengameli wezwe uJacob Zuma sokuzama ukuphoqa iSABC kubiyeka ukusebenzisa igama elithi Government of National Unity ukuchaza uhulumeni wehlandla lesikhombisa. Iqembu MK kanye noZuma banikele enkantolo bephosela inseleli yeSABC ngokusebenzisa igama elithi GNU ukuchaza isimo sokubuswa kwezwe njengamanje. Bebekhala ngokuthi lokhu kwephula kuyimela kweSABC futhi kwedukisa umphakathi ngamabomu. Nokho-ke inkantolo inqume ukuthi bingenalo igunya noma amandla okulalela leli cala futhi akulona udaba oluhambisana nokwephulwa komthethosisekelo wezwe. Mbukile sathi qwe itolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. Our investigation is proceeding very well, even though we have not yet managed to locate the fugitive. Liyaqhubeka uphenyo lwamaphoyisa aseNorthwest mayelana nokweqa kukalo othathwa njengongqondongqondo walabo ababemba ngokungemthetho eStilfontein uJames Tiger Chwali. Asibingulo sikamukele uma busanda kungena mbukelo dabeni oluphambili besibike ukuthi seliphinde lwabuya uhlelo lokucisha ngogesi ngemva kwenyanga eziyishumi izwe linogesi insuku zonke. iEskom imemezela uqala kwesigaba sesithathu salolu hlelo ngehora lesihlanu ntambama. Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Amanyuvesi akulelizwe kulindeleke ukuthi agcwale phapha abafundi abasha bazoqala ukufunda ngesonto elizayo. Kodwa kunabanye abafundi abaningi abasazama ukuthola ikhala zokufunda emanyuvesi. Lile njengoba izinkulungwane zabafundi abazoqala unyaka oqala nababuyayo belibhekise ezikhungweni zemfundo ephakeme. Kepha isaqhubeka inkinga yokungabibikho kwesikhala ezanele kulezikhungo. Having to look at, is it 85%, is it 90%, is it 95%? So it's huge competition to get in, and at the end of the day, it is the academic result that will do the final talking for the student. Inyuvesi yaseGoli yona yathola izicelo ezingaphezu kwezinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha zalonyaka. Must understand one thing, that as public universities we have enrollment plans which are agreements that universities have with the Department of Higher Education and Training. So if we go over our allocated quota, if I could call it that, then there are serious penalties. Funde phakeme sithi abafundi abadabuka emakhaya antulayo bakuthola kunzima ukuzitholela indawo kulamanyuvesi. Abafundi abakwazi ukubuya bezoregister, abanye abanayo indawo yokuhlala, abanye ba-excluded ngenxa yama-academics. So because of all of those exclusions, abafundi abakwazi ukubuya bezoregister, and into esisiyeqala i-campaign ukuthi sicela abantu ukuthi bafake isandla okanye bafake isikhwama kwi-campaign esiyenzayo. Amaningi abhekene nesibalo esikhulayo sabafundi esidlula izikhala ezikhona. Owesilisa uyisakhamuzi saseBhambayi eNandi inyakatho yeTheku KwaZulu-Natal osegeqa amagula ngokuhlasela kwakhe nekuyisigameko esesiguqule impilo yakhe. Ukhulekani Msomi uthi wabhokotwa ngommese wavula amanxeba amaningi ngesikhathi ebanjwa inkunzi. Izigebengu sezaphela amahloni kangangoba zigebenga zibulale abantu emini kaBha. Ukhulekani Msomi ungomunye wasinda ngokulambisa ngesikhathi ebanjwa inkunzi. Umsomi uthi wabanjwa amadoda amabili ngo-2023 esendleleni yesitolo eyothenga isinkwa nogwayi. Uthi wazama ukuzivikela kodwa wagwazwa amanxeba amaningi ngomunye wabaphangi. Ngangisuka la ekhaya ngesitolo. Waqhamuka abafana abawu2 lapha ekhoneni. Oyedwa wangidonsa ngengalo. Ngathi kangidonsa ngengalo ngathi ngimshaya kanje. Lo munye wasethi yajwayela le razo wakhipha kanti uphethe umbese ovulwa. Kwaza ngombese lo munye uyangikhuthuza sengilele phansi. Waqhamuka omunye ubhodo ongaziyo. Watheme gijima babale athi bale. Wayeseyakwazi ungibopha ngejacket wangithwala wangise eclinic ngasuswa khona kwabizwa ambulance ngaya eBridge City. Esinye isakhamuzi esingathandanga ukudalulwa
Sithi sasiphila ngokuthengisa ama-chips noswidi. Uthi abantu babegetshengwa bakhonjwe ngezibhamu phambi kwakhe. Ngoba sesaba nayo ilenti forum kwangconywana athi sisane forum bisilala. Babadubula abantu beforum bebedutshuliwe yami forum isemimile kwaqala phansi ubugebengu. Ayisinzima kakhulu ngoba inkunzi ke manje bibanjwe mina ebusuku. Emini nje inkunzi ibanjwa. NgoLwesine siphuma kulo osola ngokuba ngumholi weqembu lezigelekeqe kanye nomunye abehamba naye babulawe ngesikhathi bedubulana namaphoyisa eVerulam enyakatho yeTheku. Kusolwa ukuthi bebeyingxenye yeqembu lezigelekeqe ebelihlumeza imiphakathi yaseNanda, KwaMashu namaPhethelo. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Uphenyo lwamaphoyisa esifundazweni Northwest olulandela isigameko sokweqa okuthathwa njengongqondongqondo walaba ababemba ngokungemthetho emayini Stilfontein uJames Sithwali odume kakhulu ngelika Tiger welelekelelwa ngamanye amaphoyisa ukuze abaleke. Okukholakala ukuthi nguyena bhongozo omkhulu wozamazama abebemba ngokungemthetho emayini Stilfontein uTiger Tswayedi namanje usagcwele amathafa. Ukhomishana wamaphoyisa eNorthwest uMajor General Patrick Asaneng uthi bathola ukuthi umkhubu usekhaya ngaphakathi emaphoyiseni abo kuyiwo abanesandla ngokumelekelela ukuze aphule ukundlele. We are here today to come and inform you that following this investigation, 4 of our members who are on what we call detached duty for Operation Valamgodi in Stilfontein have since been arrested and they have been charged with 2 counts. The first count being that of defeating the cause of justice, and the second count being aiding a prisoner to escape. Bangaphezulu kwamakhulu amabili abagcine bephume besaphila ngaphansi emayini Stilfontein kulandela uhlelo lokutakulwa kwabo. uTiger uyena kuphela ubalekile emva kokukhishwa kwabe emgodini. Ukhomishana uthi baseyithendeni zakhe. Our investigation is proceeding very well, even though we have not yet managed to locate the fugitive, that is Tswayedi. We are confident that before the next court appearance of these 4 members, we would know exactly what happened. Ukhomishana uveze nokuthi seliphothuliwe nohlelo lokuhlinzwa kwezidumbu zonke ingama-78 ezidakulwe ngaphansi emayini, kanti iningi lazo seyiqala ukonakala. Abalandeli sebenxanxa ukuthi basheshe bafike enkundleni FNB kusasa ntambama njengoba kuzobe kutholana phezulu ingqungqulu zaseSoweto eOrlando Pirates neKaizer Chiefs emdlalweni weBetway Premiership. Njengobeka amagebhula ziya kulomdlalo ithole ngeqoma ukunqoba kwazo kuzonciphisa igebe selivulwe iMamelodi Sundowns esicongweni seloke. Bafana basePFN bona baqede bengekho ohlwini lwamaqembu ayisishiyagalombili phezulu ngesizini edlule. Njengamanje kufanele banqobe ukuze bengeke beyithole besesimene esifana nesedlule. Baphathi beyinkundla namaphoyisa omkhandlu dolobha iGoli baqhamuke nesu lokunciphisa isiminyaminya. For this event we introduced Park and Ride for the first time. It really is like a VIP experience. You go and park your vehicle at one of the collection points. There's a dedicated route for these buses. It drops you off in the Eastern Overflow on the doorstep of the venue. And after the event, you go to your bus and it takes you back to the drop-off points. Soweto Highway will definitely be closed off. That's between the N1 bridge and Main Street in Boysens. Will be closed from 11 a.m. Another closure will be on Boysens Reserve Road. That's between Crownwood Road and League Avenue, Naswick Road. Kusenjalo, abalandeli balindele umdlalo omnandi onamagoli amaningi. I think Pirates are on song. They are going to continue winning as they play good football in the meantime. I'm so happy now. I'm feeling so happy and to have a coach, but we're still building. We can't say we're going to win the game on the weekend, but actually we are becoming good. Amasange enkundli FNB azovula amagama anqi ihora leshumi nomuva ekseni kanti umdlalo uzoqala amagama anqi ihora lesithathu.
Sisekulo lolu daba mbukelo lithinta ingqungqulu zaseSoweto ezobe itholene phezulu kusasa enkundleni FNB eGoli. Silandeke intatheli yezemidlalo esimkantshubomvu umduduzi wakwaNdlovu Katsheni. Asikubingelele sikwamukele indabeni zosuku kusasa usuku olukhulu obekulokhu kukhulunywa ngalo selokhu uqalele lisonto. Abanye bethi ke azoguqa amakhosi, abanye bathi haya amabhakaniya azolala phansi. Sicela ukubuza nje kuwe singalindelani kulomdlalo. Ngibingelele Dludla, ngibingelele kumbukele ekhaya. Lo mdlalo lokuthiwa Soweto derby awuna form Dludla. Ngilake ngitshele nje lokuthi akubi ne form kuthi ngibani udlala kangcono kulamalanga kunalomunye nakufika iderby lokuba kakhulu kuba kubo badlali abafuna ukudidayisa ukuthi mina ngisihlabani ngiko ngalani vakumagebhula, mina ngisihlabani ngiko the Glamour Boys yathi hayi siyakuthanza wena Mduduzi Shabalala, ngiyakuthanza wena Rile Mfukeng. Ufuna ukuthi ubonakalise ke ngemidlalo lomkhulu njenge derby. Akukho ukuthi bani wenta kahle nabani akenti kahle. Katsheni abantu abaningi bathi amakhosi ngathi azokhala ngaphansi kulomdlalo ngoba kubhekwa ifomu yazo ezikamagebhula kuthiwa zagebhula umhlaba kamasipala. Awusichazeleke Katsheni yini engenziwa amakhosi ukuvimba lokho? Lokungenteka nyalo sibonile kumidlalo lebuya lesibuya kuyo iKaizer Chiefs iqala isizini ngalelikhulu lisasasa yabonakala kepha ngazuthi iphelela ngemandla endleleni kwaba ngasi kunetingingana lapha nalapha yana kepha lokho njengoba bengisho nje Dludla akusho lo ufana ngabe uta kumidlalo lomkhulu njenge derby ngoba kuya ngothi amafuba akho lo walfola kulo mdlalo yawasebenzisa na kulabanye abakhona ukufala lo mdlalo njengoba inkundla hlobo igcwelise pha yethi bakhona labanye kusimela lesimo ngoba siyabe sinza kepha ke ngisangilanze bamfu labake badlala kuyo le tournament badlalela omabili amaqembu bayayathi thini Soweto derby. Happy wakajele bekangikapteni kumagebhula una Bernard wakaphakha ke sibeve nabaya. They must play the game, not the occasion, because the occasion is bigger than them, you know, so they need to play the game very well. They've been training very well, obviously, throughout the week. The preparation has been good. They just need to execute. In the past, what we have seen and also what I've experienced, the team that doesn't do so well end up winning the derby, maybe because the other team comes in confidently. I just want to wish both teams the best, but you know who I want to win. Njengoba muva phakha uthi kuyatiwa sihamba na deep siyamathi uthi ubekagijima kumakhosi ufisela ukuthi iKaizer Chiefs yende kahle njengoba sibuka nayo la emva kwethu Tito siyabuka sithi Blom la kuKaizer Chiefs batabe basho bathi nasicathulo nguBlom lona utabe yavalile inemuva Tito tabagibela inete kwebhola balanzele balinzele lokho ngoba iSoweto derby is about entertainment ufuna ukujabulise labantu futhi abatabe bagcina enkundleni yathengisiwe amathikiti 87,000 wawo yosho ukuthi inkundla is sold out ngelwa yasemtini. Bathi ngirephe Katsheni kodwa nje umbuzo kafushane ubona ubani ozonqoba? Ibhola itawunqoba kusasa nako ndakutshela kona itawunqoba ibhola kusasa. Asibeka kakhulu Katsheni sekuyobonakala kusasa ukuthi ke ubani uMakhonya mbukeli ke intatheli esimkantshubomvu kwezemidlalo la eSABC umduduzi wakwaNdlovu echaza ke ngomdlalo wakusasa Orlando Pirates ezobitholane phezulu ke neKaizer Chiefs uyanqaba ke ukuphumela obala ukuthi ubani ngempela ozonqoba. Mhlahlo simo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
esiphathele zona ngolika Mageba kusasa bakhona zakwethu ngolimi lwesiXhosa usale kahle.